sanibonani ekhaya la kwaBiyela. Ninjani zinkabi zami, ninjani bangani bami, ninjani zintombi zami. Nginethemba lokuthi niyaphila nonke. Bafowethu silungiselela ukuya emakhaya manje. Ngicabanga ukuthi sisalelwe inyanga yodwa ukuthi nobani ekhaya kubo from January siyobonakalisa ukuthi lapho sihleli khona besenzana. Sifisa ushintsho emakithi, sifisa ushintsho empilweni zethu esasikhula nabo. Hello? Bishop njani? Okay, ngusendela manje kodwa ngisemgaqweni usuke style. Ngizokusendela manje. Ngisemgaqweni usuke ebheka style obheka endlini. Linda. Ayiqale Bram esigcina kumina. Ngiphuma manje endlini. Bengathi bezoshusha uqade ngokuthi e-office. Sizokhuluma elokhuzaneni ngizokusenda because ngikulive nje manje basikhuluma eFacebook. Ngikulive. Ngiyaxolisa bafowethu ngiphazamiswa ucingo lapha Nkosi yami. Shuthi inkulumo yami ithi silungiselela ukuya emakhaya. Siyehla ngokuhlwahlwana ngokubuka insuku zethu ukuthi zisivuna kanjani. Sisebenza endaweni ezahlukene ke nokho. Ngiyacela inkabi zami. Ngiyacela. Sonke masisebenza sifuna ukufika emakhaya kubazali. Wabase nabazali sifuna ukufika ekhaya enganeni zakithi ezisencane sibukeka sibahle. Ngicela ningayifakeli ipressure abafana bakithi yokuthi ubona bani engqonya ukuthi uswenkile, ubona bani ukuthi engqonya ukuthi ugqoka kahle. Ngabo bonke ubukhazikhazi obukhona nje lokuzanene empilweni. Ungayifakeli ipressure yokuthi kulobo bukhazikhazi obubonayo nawe ugcina usuduba izinto ebeziyiphupho lakho lokuthi mangingathola amandla ngiyokwenza ini, ngoba eqinisweni umsebenzi uphiwa yidlozi. Umsebenzi yonke indlela ongenelelwa ngakhona imali usuke uyiphiwe yidlozi. Uma ngabe wena uyiyuzela ukuthi ukhompyutha nabantu ongabazi ukuthi basuka kumapha amakhaya udibane nabegoli noma udibane nabe emadrobheni, idlozi lokuphuca umsebenzi ubuye ngoJanuary uzoba isikhevu ezizokukhamisa lana igilo liqonde liqashilo bhot. Hayi shuthi into engiyifisa abafana bakithi sisuke emndenini engafani. Kunabantu lapha abathola amatoho idlozi likuphi umsebenzi ngenxa yokuthi liyazi ukuthi wena abazali bakho bashona bengashadile, umuzi wakini bashona abazali bakho bengawubikile. Wena inkinga zabazali bakho ngingaphewa amahlomba akho. Awuyena umuntu okumele ukuthi mayethola imali ethi uzodla ingezo. Awuyena umuntu mayethola imali egijima nawo bonke obukhazikhazi bezo lobo bukhona. But manje uthola imali uthi step by step empilweni. Uyazi impilo yakho uma uyilandelanisa ithi from 1 to 100 ihamba kahle ablo mpilo kunokuthi uyirush impilo uyikubhela ukuthi ngeke uzohlulwe ubani wawufunda nabo. Singafunda sonke kodwa asabelwe into eyodwa. Abanye bethu izonoza abazali babo ziwela kubona, kube yibona kumele bethwala amajoke abazali babo ukuthi konke kwahlula baba wakhe kuyomele kwenziwe yena. Kunemizi engazange imoto obaba bakhona babesebenza bekhona babe ngamadlozi amabe nje bayisibonelo esibi nasemphakathini.
lokho kuhlele kuwena emahlombe akho ukuthi lobube washiwo ubaba wakho emzini wakini, ububo washiwo ubaba wakho ekhaya lakini bulungiswa wena. Singayikuphi izinto inkabi zami, ngiyanicela uyithanda into ezinhle, kepha ungabi addicted kuzona kakhulu engathi udla ama drugs, ngoba siyafika isikhathi sokuthi njengamanje awuseyona iyouth, awusezunqonyela ukuthi uqhamuqa ugqoke sekumele uncomelwe into eziphathekayo. Uyabona nje mina umuntu ona 35 osathi ukhomelana nami ngokugqoka impahla, ngisho ukuthi nebetho onike le njalo into yokushawa, ngoba phela uma usuna 35 awusekho ngaphansi kweyouth, sekufanele wena isichomelane ngeenkomo nangeembuzi nawe. Uyabo, zibheke impilo yakho ukuthi ngiwubani, ngakwabani, ngisuka kumuphi umuzi, ngikhuliswe obani, lo msebenzi engubambile ngiwuthole kanjani. Akekho umuntu othola umsebenzi okuhlakanipha kwakho. Khona abantu abanezicucu ezinkulu kabi emhlabeni, kunabantu abanezicucu ezinzima kabi emhlabeni, abahleli abangasebenzi. Kodwa wena ngenxa ukuthi idlozi lakho lishesha lakuhawukela la kumsebenzi, ngethemba lokuthi uzobaphulukisa kulezi zinkinga abanazo, abathi bethi noma banokha kumiphi iminyango ukuthi bevule inhlahla, bevule iminyango beyohlala ngokukhululeka lapha bafa bashona khona, bese bengakwazi ukuvulela inhlahla ngenxa yokuthi wena imali uyisheba nobhiya Monday to Friday. Yabo, angimfuni mina umfana odla imali engathi uphunyelwe imali zomgwaqo. Yabo, uma udla imali idla ucabanga, ungabi nabangana ba more than 10 abagibele emotweni yakho aba useless bonke, uthi mawuqhunyelwa ithayile emoto ungakwazi ukubafonela. Amazwi kaMfowethu Biyela lawo akhayo ekuseni. Awu, wayishaya richest impani. Empilweni nje ngiyacela inkabi zami ube be careful, kunamanqe ahlezi zingeze empilweni yakho aqalayo ukuthi unani. Abantu abangakucabanga ngisho belele, kodwa abakucabanga mangabe bethi hayi sesizenzile into zezosuku, sesingakubaniye manje usibambisa ibreak esihlekise esiphuzise. Abantu abazempilweni yakho akuba abantu othi uma ubajabulisa bese uthi angiyisoli ngokuthi ngiphuzisa abantu u5000 ngoba bengi-invest. Abantu abahlala nabo empilweni akuba abantu investayo kubo, akungaba abantu abathi bazoxebula umkhombe. Yabo, kubo wonke abantu abazalwa ngo-October ngithi happy birthday bangani bami, nizalwa ngenyanga enkulu okuzalwa ngamaqhawe. Ngizokwenza umcimbi ozohlanganisa nje ama-birthday onke ngo-October, okuzobe kuhlanganise i-birthday celebration ne-launch yokulontsha umsebenzi wami, nokuthi ngibonge support kubo bonke abantu abangithandile, bangemukela, bangibenzela icwecwe. Shuthi umsebenzi ngizocabanga ukwenza ngokuphela kwenyanga. Ngicabanga ukuthi umcimbi ngizowenza amaphela inyanga. I-support yenu inkabi zami, i-support yenu ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Bese ngithi-ke futhi inkabi zami okungahlangananga kulonyanga ngoba sesiyophetha nje,
Ma ukuthi akuhlangananga kwenzekanga njengoba wawufisa noma wawuplanile ungadikibali futhi ungasoli umuntu. Impumelelo yakho ayilele ezandleni zabanye abantu. Ma ukuthi wadibana nabantu eGoli bakuthini bayofaka emsebenzini abangakufaka ungabazondela ukuthi abakufaka ngani. Isikhathi sakho sokuphumelela bese ngakashaya. Ungayenzi lento yenziwa abanye abafana abantu befika la eGoli behluleke noma abantu befike oThekwini behluleke emebuyele ekhaya ubuyela sebezinja bonke abantu abahlala nabo ngenxa ukuthi bona babe nenhlahla zakhanya into zabo bakwazi ukusebenza bese baqhatha noma wakho. Ngoba phela abazali eqinisweni akekho umzali onesifiso sokuthakatha. Eqinisweni nje liyimela akekho umuntu onesifiso sokuthakatha. Kodwa abazali benu bathakathiswa yinina libandla ngenxa yokuthi ezinye ingane ezithola abakhonyana abaphokophela ekutheni ngifisa ukushada ngifisa ukulobola. Wena uthola umkhonyana uthi ufuna ukukhipha njalo ngeweekend niyodla kahle ukuze nizobukwa yizwe. Uyazi abazali bakho lokho kuyabadikibalisa ngawo ukuthi ethi ingane zibe yilingana abangani bawo balothola bonke ethi ingane yadla ubusha ku-Instagram naku-Facebook. Bese umzali uthi hlaleni igxathile lenzima lokuphuza energy drink ke ebusuku leli ngalifuni ke mina. Ngizonisalute abafowethu nginethemba ukuthi ongilalele kahle inhliziyo yakho futhi mawuthi inothando lokuphila nokuphumelela nokuya phambili uzongizwa. Kodwa umuntu onenhliziyo enesihlama ngeze ngizwe le nto ngisho. Nibe right ngani zakwethu niphile nje. It's quality now.